njengamanje siphethe insizwa ithi you keep quiet. Keep quiet. Ngane yakwethu asikubingelele. Ngiyabingelela bobhuti njani. Sikhona ngane yakwethu mfethu asiqale ngegama lakho. Why you keep quiet ngempela? Uyena nje umfana onokuthula. Yabona amakhulunywa ngomuntu onokuthula. Hayi nginokuthula nganza kwethu base bengetha ke leligama elithi ngo keep quiet. Mfethu umcimbi omkhulu manje yabahuphe ngane yakwethu uzizwa kanjani nje ikakhulukazi kuba khona la? Ngane yakwethu iexcitement enginayo njengamanje ayilinganiswa. Ngifike la ngithi isikhathi bekuwu10 ngadlala indlela abantu abayithakasele ngakhona ingoma yami. Ngiyabonga kakhulu kubhuti bahuphe ngokuthi athi uma engabenza lo mcimbi asikhumbule nathi njengama artist amancane asavelayo. So wena mfethu ngokomusic wakho usukhiphile umusic wakho noma usazowukhipha and bawuthola kanjani abafisa ukuthola? Ya mfethu mina ngine EP ngiqale ukusebenza ngonyaka ophelile u2025 ngenza EP engoma ezintathu kwathi kulonyaka unyaka ophelile beku 2025 kulonyaka ngenza iEP engoma ezu4 ingoma zami ziyatholakala kuona wonke ama online stores uyasesha nje uthi amaqhawe melody isihloko se-EP sashona phi statement kunengoma lapha yana ethandwa abantu kakhulu ithi umshosho ithi shemsami shwemnyango hayi bayithanda kakhulu awusithi hala msingayo ngane wethu hey uthi uthi hey uthi oh yena ushemsami ushemnyango yena ushemsami ushemnyango uthini na uthi mfethu no mfethu abafisayo ukunilandela enkundleni zokuxhumana banithola kanjani bafuna isibiza oba mfethu lapha ku Facebook likhona ipage amaqhawe melody nalapha ku TikTok likhona futhi ikhasi amaqhawe melody ku YouTube likhona amaqhawe melody nje siyaphusha bafuthu kakhulu ngiyafisa ukuthi abantu behambe beyodlala umculo wami lapha online wenza izimanga njengoba wenza izimanga. Danke ngane wethu isikhathi sakho. Ngiyabonga bafowethu nibe right. Shabo body yabona njengamanje bekuyiye ke insizwa le ethi ishaya umusic oyinkinga ngendlela esimanga. Ulandele ke uyochecka kwinkundla zokuxhumana ubonthi ke uhamba kanjani.